Umlando wesibongo sakwaMhlongo. Abantu bakwaMhlongo imvelaphi yabo ayicaci kahle kodwa kusolwa ukuthi kukhona ukuxhumana okuthile nabakwaDlamini. OMhlongo babizwa ngokuthi ngabaseLangeni okuyisithakazelo sabo. Babakhe eMthin'emide kwehle njalo kubheke koMfanefile eNtembeni kuze kuyoshaya ngaseningizimu neNkwalini. Umlando wabantu bakaMhlongo mkhulu futhi baziwa njengabantu abavelela kakhulu futhi kubona kuzalwa amaqhawe namaqhawekazi. Sithola beholwa nguMhlongo kaNgqeshe kaSililo. UMhlongo wayengesiyona inkosana kaNgqeshe kodwa inkosana kwakunguNzawu owavele washiya ikubo wayokwakha eMphala, eMpaphala. Kuthe sekushone uyise uNgqeshe, uNzawu wabuya ekhaya ngenhloso yokuzohlala esihlalweni sobukhosi, kodwa-ke ngeshwa lakhe wathola ukuthi uzalo lwabe selukhethe uMhlongo ngoba babemthanda kakhulu futhi babemazi ngoba babeveli behleli naye. Ukuthi bafuduka kanjani eSwazini akuveli kahle kodwa ngathi bakanye nabantu bakaNdwandwe. UNzawu bamxosha bamchapha ngezinhlamba waphuma kabuhlungu wabashiya ebaleka eshiya nobukhosi obungobakhe. UMhlongo wase ezala uBhengi, uBhengi-ke waziwa ngamagama amaningi okubalwa oBhebhe kanye noDlomo. UBhengi uganwe nguMfundi kaKhondlo wakwaQwabe owafike wamzalela abantwana abathathu, uNxazonke, uMgabhi noNandi indodakazi. UBhebhe ushone washiya unkosikazi uNandi isencane, neyakhula ngaphansi kwesandla somnewabo uMgabhi owayakhe umuzi waseBozeni ngenhla nje komfula iMlovu. UMgabhi uzale uSongweni kaMakhedama. Inkosazana uNandi izale uMlilwana uShaka ngemuva kokuba ihlangane neNkosi uSenzangakhona njengoba sazi sonke ukuthi kwenzekeni phakathi kwabo. Kunesikole esiqanjwe uMgabhi ngoba kuhlonishwa yena. Njengoba besekushiwo ukuthi ukuvela kukaShaka akuzange kwehle kahle kubantu bakwaMhlongo ngoba wayengagananga kwaZulu eNkosini uSenzangakhona. Kuphinde kwaba nobuhixihixi waze wathola igama lendodana yakhe elithi nguShaka ngoba ngesikhathi emkhulelwe uMntwana uMudli kaNkwelo wakwaZulu wathi uNandi akakhulelwe uphethwe yibhungane elikhukhumalisa isisu kumuntu wesifazane, lelo bhungane-ke libizwa ngokuthi uShaka, ishaka. UMntwana uMudli wayethatha ngokuthi kwakungeke kwenzeke bakhulelisane ngoba babeyizihlobo ngoba uNandi wayezalwa kwaQwabe abakanye nabakwaZulu. Esezelwe kuthiwa nguShaka kodwa igama lakhe kwabe kunguMlilwana, kwabe sekuchuma leli likaShaka. UShaka ekukhuleni kwakhe wayohlala eLangeni ngemuva kokungaphatheki kahle kwaZulu. UShaka wayenodadewabo uNomgcobo, nakhona eLangeni akaphathekanga kahle bahamba ngoba uShaka wayephethwe kabuhlungu nguMakhedama owayembiza iqanda lenjelwane futhi bembhinqa bembiza ngawo wonke amagama angasile. Bedlula nonina uNandi baya emaMbedwini eMpaphala lapho uNandi wathola uMntwana uMngwandi kuGendeyane wakhona emaMbedwini. Kuthe ngesikhathi uShaka esesesihlalweni sobukhosi kwaZulu, uMakhedama waba ngomunye amkhumbulayo ngezinto ezimbi ayezenze kuyena esengumfana. Wabe esehlasela isizwe sakwaMhlongo ukuphindisela ubuhlungu abuzwiswa ebunganeni bakhe. Siyabonga-ke ke ngesibongo sakwaMhlongo. Siphinde futhi sibonane ngomlando olandelayo. UMakhaya Navista igama. Izibongo zakwaMhlongo. Mhlongo, Makhedama, Soyengwa, Senina, Nabakade, Mthendeni. Nina bakwaSoqubela onjengegundane, nina basesiweni, kwaMpuphu yakwaMselemusi, kwaNongwece webaya, Dlomo wendlende, Sihlangu samavaka seswelababhemi, wena owalala nomunwendunu wavuka wawuncinda wawukhomb' ilanga, Makhul'emini abafokazana bakhula ebusuku, zingwazi zempi yakwaNdunu, Njomane yaduka iminyakanyaka, yatholakala onyakeni wesine yabuye yayotholakala ngowesikhombisa, Langeni owavela elangeni, Nkosi.